Ikhasa kwamukela izingonyama oLundi olumahliki. Namhlanje ngimi nobhuti engambona enze enye into lapha eMabhida. Manje ngidida manje ngase ngasambona ehamba naye. Sabona futhi siyamukela ohlelweni. Dadewethu njani? Siyaphila njani? Siyathokoza ukuthi dadewethu siyaphila. Into engijabule ngikubona wenza laphana wenza into zangazi ukuthi hayibo ngeke ngambona manje inkinga ngisambona ehamba naye. Ufika ntomunye. Dadewethu sithokoza kakhulu ke umfowethu engihamba naye ube committed namhlanje kodwa ke ngikhona ngimele ngoba phela njoba silana nje siqhuba lo mkhankaso wethu wenkatha freedom party njoba sazi ukuthi umntwana waphinda ngene wahamba njoba ngibona nje ngigqoka nje namhlanje ngirepresent ukuthi ngizokhulekela ukhetho ukuze ngomhla ka-29 May siwine ngiqe. Kahle iqhaza lakho liyini nje kwinkatha freedom party uma ungabekela nje umbukeli? Iqhaza lami kwinkatha freedom party ukuba umguguzeli nokuguguzela abantu abasha ukuthi lento esiyinkatha siyiphile njengoba umntwana aphinda ngene ashiya nayo. So ngichaza ukuthi inkatha ngiyayiphila ngiveli ngiyiyo ngisho egazini lami ngihamba inkatha freedom party. Uswile lakho. Labafowethu lapha ngibona abafowethu ababili naze nabahle mo naqoka kahle. Ngifisa ukwazi ukuthi ke ningoba nini labafowethu? Igama lami nguNkosikhona wasishebe qhamuke eMsinga. Igama lami ngompilo wakwaXulu ngiqhamuke eMsinga ngaphansi kwesizwe sabathile. Ngicela ukubuza ukuthi iqhaza lenu ke ngoba nibabili nani lithini iqhaza lenu? Manje njengabantu abasha ugqugquzela nengezolo ukuthi nje la enkatheni nje siyageza hayi kancane njengoba umfowethu eseshile sewabekile amagama iqhaza lethu esilibambile kahle hle kakhulu ukuthi umthetho enkatheni khona kokuqala nje abantu abanenhliziyo nje ezinhle ngoba lo mbala lomhlophe esufakile kumele nje ukuhlanzeka ukuthi umuntu unenhliziyo enhle ukwazi ukubona ingaphakathi lomuntu ngento akayigqokile outfit. Okwesibili njengoba sigqoke ngalolu hlobo ugqugquzela nje ukuthi sisithande kakhulu kubantu abasebasha nabancane njengathi ukuthi ekatheni siyasithanda yilokho sigqugquzelayo ukuthi sithande singabantu abasha. Ngiyabonga lapho and ngiyaqaqa Nkosi yami ke ngicacela noma isimo sezulu sewuphazamisa kodwa nje ngiyabona ukuthi asiniphazamisanga ndawo. Impela dade hayi asiphazamisanga ndawo. Asiphaza ke msaka ndawo dadewethu ngoba uyasibona ukuthi samaka ngoba siqhamuke eMsinga awuve nje sesiphetha ke dadewethu siyamisa ke nomkhuleko njengabantu abakholelwa uNkulunkulu kakhulu nabakhonzayo futhi simisa lo mthandazo nje egameni nje lomntwana nasegameni likaHlabisa nasegameni lika prima candidate wethu uMphemba sithi nje ngalamagama amathathu sizonqoba sizokhulekela ukhetho ngokufunywa uShenge esezulu lesimele egameni likaShenge elikaHlabisa elikaMphemba Asibonga kakhulu ukuthi ngiyabonga ngesikhathi senu siyabonga.